Ingoma enjalo mina izona tayela engize ngazo kulo nyaka, kodwa eziwumaskandi oyimele ngoba uma uyilalele iyokufida nawe leya ngoma yakho kanjani, into ekuyona izinhlobonhlobo. Kuzoba yingoma lapha efana nalethi eGiyani. Yizo zona zonke ingoma lezo uthi uma uyilalele uthi uma ingena ingoma uyithola ingena nje imnandi, kuyacula kumnandi, kodwa nje kunalezo nhlamvu lezo engidlala ngazo ngolimi ngoba phela ngithi iciko nje kuyofanele ukuthi ngifike ngicikole. Kodwa la iphenduka khona sikutshela futhi ukuthi hayi sengikwenye indawo manje. Lokho-ke akwandile bandla, mina ngeke ngisakwazi ukwenza leyo nto kumaskandi. Kuphinde futhi loshune ngikubona bafowethu kubantu basangadideka ngoba manje bayitshela ukuthi ngiqhamuke nento entsha. Akukho kusha lapha, kuwukuthi manje kodwa ngibuyele mina la becula khona abacula ba-professional, hhayi amafiki laba khona, kodwa njengamanje uthole bathi a-professional. Laba bantu laba bakwazi ukucula, ngeke ngisalonge babizwa amagama ngoba vele indaba yabo ayisekho nje, asathi kuphelile ngapho. Uma ungabanika leza ingoma uthi abayicule, ngabanika mhlampe 24 hours noma ngifike ngithi ukujika ekhaya ngaze ngibuye sengaze benze lutho kulezi ngoma engiculayo. Ngoba lapha number 1 indlela yakhona ucula ngakhona, ngeke ucule uma ngabe unezwi likhathi imoto yacula, noma uma unezwi ekhulu uma uthi uyacula uthole sekugcina nje uvula nje yabo into enjalo. Le nto le igcina isishaya isikhathi esiningi ukuthi yikho ungeke ukwazi ukuthi ufithe kuleya nkosi engicula kuyona. So ngiyafisa nje abafethu ukuthi okuningi nomningi besondele eduze kwami ngiyobasiza, nginawo umona ngaleyo ndlela, bona nginawo futhi nenhliziyo embi nginayo, kodwa hayi ngaleyo ndlela. Umuntu uma ekhala nje funa uzomsiza ukuthi ngimsize, ngiyakwazi ukumsiza ukuthi hayi mfowethu ungakhamisi kakhulu uma ucula manje nje kuze umoya ngale ndlela engafuneki yabo. Into enjalo ngiyafisa ukuthi beyiqaphele abafowethu.